Abaholi be-ANC bathi Democratic Alliance inyathele emsileni ngokungavoteli ukuphasiswa kwesabelo mali. Ngesonto ledlule iDA yashaya phansi ngonyawo ukuvotela ukuphasiswa kwesabelo mali salonyaka ePhalamende. The DA walked away, we didn't chase them. They must vote for the budget. There's no government that will exist without the budget, so the ball is in their court. You say they can't have their cake and eat it. Naphezu kokungaboni ngasolinye phakathi kwe-DA ne-ANC ngokuphasiswa kwesabelo mali, umholi we-DA uJohn Steenhuisen uthe bazoqhubeka nokuhlala kuhulumeni we-GNU. Kepha uMashatile uthi i-DA kumele ihambisane nemithetho ethile kahulumeni. They are still working as ministers. I will be ashamed to do that. You run to work as a minister, you have not voted for a budget, but you think it's okay. No, you're going to work. uMashatile uthi akulona iqiniso ukuthi ukunyuswa kwentela kuzocindezela abantu abantulayo. Remember, the money that comes in goes straight to education, to health, to supporting old age pensions and other grants, and some of it goes to that 1 trillion rand over the next 3 years. Njengoba ikomidi elibhekelele ukusebenza kwansuku zonke kwe-ANC libambe umhlangano namhlanje ngekusasa likahulumeni obambiswano, kulindeleke ukuthi linqume ukuthi ngabe uhulumeni we-GNU uzoqhubeka nokuhlala kulesi simo okuso njengamanje noma cha.